Yo, hayi isi-right kakhulu mas. Yazama isenga. Ya zinhle kakhulu. Yo. Hayi. Yo. Ngithanda. Mara hayi zi-right kakhulu. Ufuna ukubonisa umama lapha endlini ngizokwazi ngithenge ba. Ayibona ngathi hey. Wathi kanjani. Ufuna ukwenza ibhizinisi mina baba uyezwa. Special makudlula le lockdown nje. Kakhulu. Hayi kubi kakhulu. Ayikho right baba. Hayi. Ngibonisa nje umama uzosho uba yena hayi choose yiphi uthanda yiphi yena. Kulezi ya. Osho ukubana umama uthanda yiphi yona. Hey. Cool. Izingulube. Yo le inkulu too much yo. Amfuthi ngizofika impela ngizoyithenga mina. Angidlali. Oh, i-right kakhulu uyayithanda yo. Ufuna ubonisa umama lapha abone impela hayi
Angathi kanjani Nkosi yami, ngithi hayi mina ngiyoyithatha manje. Hayi baba, ngizoyithenga ngempela, ngiqinisile. Ngizoyithenga ngempela baba. Cha, ngifuna sibonisane. Yes. Big, so big. Too much. This one's the last number. This one is the last number. Wow, so big. So big. Yeah, thanks. Thanks. Ubani ubaba loya? Irathi yakhe isencane. Okay. Mhlawumbe izokwazi ukubambeka. Okay. Ezamo zinkulu zinamandla ingqondo. Hayi. Liyani isencane kahle. Hayi mina baba, hayi ngifuna ukwenza ibhizinisi phela, ngizosa kuwena. Ngizosa nje straight ngiyiphethe le mali iphelele. Ngeke ngishodise nakancane baba. Okay ke baba. Yebo. Hayi. Yinto impela mkhulu, hayi. Nokho hayi mina ngibongile. Okay ke mfowethu. Okay ke baba. Hayi nokho hayi.
Hhayi ake ngishone ngakuye ubaba. Uphi umfo? Okay ke baba. Okay. Sicela baba. Oh, sawushiya kancane imoto siye ngakuye. Okay ke baba. Okay baba. Okay baba, siyabona. Bo. Yiphi le? Baba isacela ukuyozama ngale. Sicela ukuyozama nje ngale. Sicela ukuyozama ngapha ya. Okay ke baba. Uphi lo mfo engihamba naye? Hayi bo ndoda kanti ukuphi? Wenza njani manje? Wenze njani le nsizwa hawo? Oh Nkosi yami. Okay. Hayi ubaba uthi khona ngathi ngicela kusuka pha kuyo. Uthi khona qiba kuyilumi lamantshontsho. Qeda kwelumi lamantshontsho. Ya. Asiya. Oh, Ene futhi ayikho nkulu. Mhlawumbe ngakusondela pha kuyo. Kanti kusho bani ubaba lo noma lo? Kuthi ubaba lo. Hayi bo ngizwanga mina. Hayi kuthiwa Hayi Nkosi yami. Hayi baba bengingezwa